On the beat. So manje tshela mina-ke, njengoba ulokhu ubuye kusuca thi mina ngivumelana naleyo. Mama, bengiyophanda No, nje. Incazelo yakho ileyo njalo nje. Awufuni ukuyofesa nalento yakho yomculo, ngiyibona. Ngikhathele, Mhlawumbe kodwa ngikhathele. Nje uma ungangixhasa kungenzeka. Kuyenzeka yini engenzeka? Hawu, kanti unawanjena vele manje, kanti yini? Nginjani, he? Nginjani? Yeah. The thing is, I no longer get you. Wehlukile from the day I met you. Hayi ngoba mhlawumbe ngilindele ukuthi ube into eyodwa njenge-statue. You don't reply when I text you. Kungani ukwazi I need to? Uthi ngithanda, but I'm not the only one you happen to sleep next to. Okwami kusebenza ngendlela, kokwakho kulomgomo nembandela. Since ukhokha irent nokulala emajiteni emnyango uyangivalela. Whatever ngitholayo evela kuwena. Kulamagama ozoyiphekezela, masijabulile ngathi ngitshontshile ngisazobanjwa njengesela. We make love makuthanda wena ngendlela egculisa wena kuphela. You're so controlling and jealous. Njalo kumele ngincoma wena kuphela. Wena ungixoxela ngidlakela, ucheese boy amaqhele namadela. Uyangincikiselela, uhlelo ongamukela. Thatha le skin nje uzokufanela. Since uthenge TV, wena olawula ukuthi kubukwane. Njalo masiphambana ngenkulumo. We phela baba, ngamane kuhlukana. Mangicela ifavor wenza gqama ukuthi mina odingayo, but Hayibo, makuwena angani wenza exactly lento ofuza ngabo yenzayo. Usukungiselela ngokuthanda ungenza ngizizwe njengesela. Well, mina ngihlezi ngikhubekile ukugcina wena ungojabulile. Musukungiselela ngokuthanda ungenza ngizizwe njengesela. Well, mina ngihlezi ngikhubekile ukugcina wena ungojabulile. Kanti vele sithando sami, why mafuna inhliziyo yami nayi ngakwamukela ngothando enginalo? How can that be a fucking lie? Ngesinye isizathu I get high, ngiphuza utshwala from 9 to 9. Ngizwa nge-woman and child abuse, but nobody's talking about mine. Last week ngitholile ngabuka ungithokoloza, ngicela imali yokuluka ekubeni wazi ngisadesa amasetini nama-t-shirt ugqoba ukunuka. Hawu, ngiyazi ngiyasebenza, but it just feels different uma ngiyibuka. Lobu budlelwano bakho, ingakho mina namajita sezisuka. Udelela abantu ngibe sahluleke uma ungakhulunyelwa, ungalwelwa, ucela ama-favor based on the fact ukuthi Hayibo, nami njalo ngisashelwa. If I can't help, ngisengangenelwa ngavelelwa ukungiselela. Ngina 27, sasana na 8 years nje, angabe ready ukhulelwa. And kusasa wanna go out, ngifuna ugqoke lamateki engakuthengela wona, ngifuna ungiphelezele kunendawo engathanda nje ukuthi ngiyodla Hawu, kuyona. but ngine-show. No, engizomthola ukhona, ufuna kuncenge, Mina ngiyabona. ngiyakuthanda, mazoyiqhathanisa nezinto angizokhona, so please. Musukungiselela ngokuthanda ungenza ngizizwe njengesela. Well, mina ngihlezi ngikhubekile ukugcina wena ungojabulile. Musukungiselela ngokuthanda ungenza ngizizwe njengesela. Well, mina ngihlezi ngikhubekile ukugcina wena ungojabulile.